Alright, siyabikelela bafethu igama lami ngosiphiwe ngaNtombela bangicela nje ukuthi uqale ungena kuleli khasi ucofoze u-subscribe button ukuze kuzothola bafethu konke sikufaka kule channel bafethu hamba phambili. Njengamanje ngivakasheleke la endaweni yakwaNyuswa ukuzothola nje kabanzi ngoba bazokhumbula abantu abaningi ukuthi ke sisuka ke engomeni kazwelonke. Ingoma ke enkulu kunawo zonke ingoma lapho ke esuka ihlanganisa amaqembu asuka eindaweni ezahlukene. Sikhuluma ngomntuba, sikhuluma ngomaphumulo, sikhuluma ngompangeni, sikhuluma ngolundi, sikhuluma ngonkandla, sikhuluma ngomsinga abafethu. Iningi kakhulu indawo ezisuke ihlanganiswe lapha amaqembu engoma asuke ehlanganisela asuke ehlangene lapha amagozo izobulala nje ngoshameni. Ziningi izinto ezenzakalayo lapha yana. Ezinye ke bayibiza ngama point, abanye ezinye mhlawumbe bayibiza ke ngakho ukuthi hayi sishaya something yabo, yonke into kanjalo. Izinto ke amaqembu ayeqhamuke nobuciko ke ekhombisa ukuthi acikoza kanjani. Njengezinye izinto ke mhlawumbe siyibone mhlawumbe uma abaculi noma mhlawumbe abantu becikoza. Kodwa ke njengamanje sivasheleke iqembu la endaweni yakwaNyuswa ekuyilona ke elaveza elinye ipoint elasusa ke ukukhuluma enkundleni zokuxhumana. Kumanje nje kukhulunywa ngalo lo daba lolo, abanye bayasho ukuthi bafethu akudlalwa ngento kanjena, abanye bakhuluma konke, abanye bakhuluma konke. Kodwa njengamanje sizozwa ke la endaweni yakwaNyuswa, sizozwa nayo insizwa la okuyiyona ke eyavuka ebhoxini, yavuka kwi-casket lensizwa lena imhlophe qwa engathi impela isefrijini. Wangathi impela isefrijini. Qhawule Sizwe asikubingelele baba. Ngibingelele bhuti njani? Siyaphila qhawule lami. Umfowethu ubani wakwabani uDabuko kunendawo? Lo khulumayo usiya wakangcobo wesibongo. Ngokudabuka ngidabuka phansi esitangeni. Yeah. Qhawule Sizwe sikhuluma indaba enkulu kakhulu la kwingoma kazwelonke. Ngiyacabanga ukuthi inina qembu elihamba phambili okukhulunywa ngani ngento enayenzayo. Ningena ebhokisi enkundleni wavuka wena usuvuka ebhokisini qhawela kithi. Ake sikhulume nje mfethu, mhlambe usho wena mfethu ukuthi mhlambe lento mfethu mhlambe lento uba mfethu umuntu wayivele nalento lena yokuthi mhlambe niqhamuke nepoint elikanje. Bhuti wami mengase ngichaze kahle. Kunabo bhuti esebenzisana nabo abadala esigida nabo ndawonye. Omunye wobhuti abadala owaqhamuka naleli qhinga. Yebo bhuti wami. So wathi manje ke wena kuvela kanjani wena ubani kwathi wena ushuzeke kanjani kwathi wayi wena kumele ube umuntu ozoba umufi? Bhuti ngachuzeka nje eqembini lilonke. Kwathi mina kwaqokwa mina. Ngokuthi kwakunenhloso ezithize. Kwelinye ipoint okwakufanele siphinde silishaye futhi. Kwagcina kuqondakalile ukuthi kushuthi mina vese ngizoyenza lento. Iliphi lelo point iqhawe? Ngaphuma ebhoxini ngashaya ama back four. Ngiyakhumbula. Kodwa ke ngifuna ukuthola nkabi yami ukuthi wena mfowethu the time bekutshela ukuthi mhlambe bafuna ukuthi wena mhlambe ube umuntu ophuma ebhoxini, wena wazizwa kanjani mfowethu? Mhlambe nje mfowethu umuzwa beze beqoke wena, why now wayibuza ukuthini mfowethu? Bhuti akuzange kufike lokho emqondweni. Kodwa ngayinikezwe ukuthi ngoba sengiqokiwe angililwele iqembu lami ngoba sengiqokiwe. Kushuthi njoba bekhethe mina kushuthi balibonile igalelo lami ukuthi mina ngizoyenza lento. Wanganqaba wangenza lutho? Hayi angizange nginqaba. Ayi cha uyalisebenzela iqembu. Wena konke lokho ukwenza lapha wawusebenzela iqembu? Yebo kunjalo. Kodwa ke ngifuna ukuthola ke la ukuthi ke seniyafika ke qhawe endaweni ke sigameko mfowethu. Seniyafika ke manje seniyangena because mina nganibona pha ngemuva. Because ngiyacabanga ukuthi wongazi uyipractice le yanto leyana mhlawumbe akaze kufike ejimini, mhlawumbe kufike nalo ibhokisi, mhlawumbe liphathwe ngendlela eliphathwa ngayo lizophathwa ngayo endaweni. Njengamanje sikhuluma ngento ukuthi wena wayicabangela nje ibhokisi, njengamanje usuyalibona ke njengamanje liyavulwa, njengamanje akubonakala ama curtain lawa ahamba ebhokisini mfowethu. Umuzwa wakho nje? Bhuti hayi angizange ngifike lo muzwa, ngavele nje ngathatha isibindi ngathi lento ngiyayenza njengamanje. Ngiyayenza njengamanje ngilwela iqembu lami. Abaseceleni ngoba ngiyacabanga babe khona basemaceleni lapha. Webhuti kunanto ekanje. Uyabona musuke wenza into. Omunye nomunye ukuthi uthini kanjani. Sekufanele wena suke sekufanele wenze lento ofuna ukuyenza ngaleso sikhathi. Ngingayibeka kanjalo bhuti wami.
Yeah. Manje ngifuna ukuthola la ukuthi useboxing ke lapha ngiyabona lapha bangena nawe lapha bahamba nawe uhleli kanjani eboxing qhawe lami Bhuti wami njoba bengibambile nje eboxing yeah lela bhokisi ngaphansi la nginalutho oh yeah lineyinsimbi ngangilele einsimbini oh yes yeah ngangilele einsimbini cha ulele kanjani lele uthe kanje noma na uthena noma usakhokha umoya ngilele nje njengomuntu oshonile nje kahle kahle hey ngiyabona phela kushunqa intuthu lana kushunqa yonke into lapha yini lento eyishunqiswa lapha ya kahle kahle lapha ngangiphethe amapeni lawa abhenywayo yeah ngiloke ngiwamoma ngingaphakathi yebo bhuti wami hey yazi ngaxeka qhawe lami lapha ngiyabona bakushunqa lapha ngiyakubona buziwaphethe lamapipi lamapipi ayichazana lamapipi lawa kahle kahle bhuti wami lawa amapipi lawa ya kwakwenzelwa ukuthi lo ozongivula eboxing kushunqa intuthu oh yeah yebo kubonakala eshunqa yebo kubonakala kushunqa intuthu yo manje ke usiyaphuma ke eboxing yebo uvalo mfethu noma usungahaliyana mfethu aliheqesi nje inhlobo bhuti wami inhlobo uvalo nje ngalithatha ngalibeka eceleni hey madoda manje ke ngifuna ukubuza ke lana ukuthi ke suphelile ke yonke le yanto leya alukho mhlawumbe imigomo oyenzayo after lapha mhlawumbe ususuke emcimbini mhlawumbe imigomo yokuthi hayi mhlawumbe kumele wenze something mhlawumbe usuboniswa ke naye nayibona kobhuti abadala njengoba sabantu abamnyama nje le yanto leya ibukeka njenganento ngayibeka kanjani iyinto eyumkhokhomubi kuthina abantu abamnyama ngathi mengibuya kwangiphoqa ukuthi fanele ngiyogeza oh yeah ugeze ngentelezi yebo oh yeah ubonisa ubani kulonto leyo into vesi esathi sisuka la kwakufanele vesi yebo ukuthi mase qediwe bese lenziwa lolo hlelo oh yeah hayi qhawela kithi ngiyajabula mfethu uma mhlambe nayenza into kanjalo yabo kodwa ke sikhuluma njengamanje ke usuyabuya ke ekhaya njengoba sisoye ngomeni ngazwe lonke njengamanje siyabuya ekhaya bathini ekhaya ngoba phela ekhaya ibona okuyibona abantu ngaphela abakuphethe okay ngathi mengifika ekhaya ngafica udadewethu ngathi wathi mengibuza ngamtshela ukuthi hayi lapha besenza isketch oh yeah why understand futhi naye ukuthi njoba sasenza isketch ngoba even ngisho labantu abadumile aba-actors nabo bayayenza le yanto wa understand nje usisi wayibona ngale ndlela engangichaza ngayo abazali nabo yini abazali bathini abazali mabekhona hayi abazali nabo bayibona ngemva kokuthi sesiyenzekile angizange ngibazise ngisazoya khona why ungabatshelanga abazali ukuthi mama noma baba ngiqokiwe eqenjini mhlambe ngokwenza irole kanje ngoba mhlambe nawe uyabo phela nawo leyangxenye leya ethi valo uyayizwa lonto le hayi akuzange nje kungifikele bhuti wami akuzange kungifikele ngangifuna kube nje into eyisurprise nakumhlaba wonke nje kube into eyisurprise hayi ngiyakuzwa qhawela kithi esikhuluma ngomuntu wakho sikhuluma endaweni manje ukuthi bakubona kanjani ubuya lapha uchaza uthini njengamanje ngoba namanje usachaza ngike ngivinjwe kuthiwa hayi nangi kuya umufi ngibizwa ngomufi nje babaleka abantu nalaba ke engibambisene nabo omakhoti nabo bayacwaya ukuthi leyanto ngiyenziswa yini bangibuka njengomuntu onenhliziyo embi nomuntu onesibindi so ukuthi ngiyenza kanjani into efana naleyana kodwa nabo bachazela nabo ngabachazela futhi wena usuphenduka umachaza usengumachaza manje ayikho futhi ngiyabona ukuthi mekuthi futhi abantu angibachazeli ngeke babe naso isithombe sokuthi leyanto size siyenze sasiyenziswa yini sasiyenzelani true kodwa ngiqhawela kithi mhlambe awutshele nje umuntu osekhaya ukuthi ingoma iyini ingoma nje ingoma ingoma iyini ingoma mhlambe nezinto ezifana namaphoyinti ziyini leza zinto leziya ingoma ake ngiqale ngomini ingoma iyinto eyisport mina nisuke niyinsizwa nihlangene isport esimnandi
and lento yamaphoyinti Yes. Amaphoyinti ipoint ulenza noma ingane. Yes, yeah. Ngoba ngaqhamuka manje ngigcwele ihlahla ekhanda. Yes, yeah. Mekuthi labo bantu la kade ngikhona leyo nto bayithandile. Vese izoba yipoint Yes, yonto. yeah. Ngayichaza kanjalo. Yes, yeah. Yebo. Yeah. Hoyila kithi ngiyakuzwa mfowethu yeso. Yeah. So abantu ke uthini labantu abagxekayo abathi wena uyabheda lento oyenza iyabheda akudlalwa ngokufa kanjani sambona ngisho umengameli wamabhinqa esho ukuthi ke leyanto leyana iumbhedo kumele mhlambe nizohlawula kanjani ngeimbuzi kanjani even ngisho mhlambe ebukhosini kanjalo. Bhuti into engingayisho nje mina bhuti kulabo abangixekayo. Yeah. Vele umuntu la ehleze ehamba khona akubona bonke abantu abazokuthanda. True. Akubona bonke abantu abazoyithakasela lento yenzayo. True. Kulo ubaba ungizwe. Yeah. Hayi, ubaba ungizwe, hayi. Naye uyayichaza phela ngendlela ayichaza ngayo kodwa hayi into enginankinga nje nayo. Yeah. Anginankinga, anginaluvalo futhi nayo. Yesu uzohamba kodwa imbuzo uyihambisa imbuzi. Yokushweleza njengomengameli wakho. Hayi, nami ngizobona emandleni enginawo, angithembisi lutho. Angithembisi lutho. Oh yeah, kodwa ke mangase ube nawo amandla ungayihambisa uyoxolisa. Ngizohamba ngiyoshweleza kubaba wami ngishweleze ngixolise yena. Hayi cha wena kithi hayi ngiyakuzwa mfowethu yeso. Yeah ngiyabonga kakhulu bafowethu iyona insizwa le umufi lo ngikhuluma naye bafowethu. Mara cha wena kithi ngifuna ukubuza la ukuthi ke sake sabona mfowethu kwezinye zeinkonzo kuvuka umuntu eboxini uwayenzela umncwabo naye wayesenzela inkonzo yakhe yokugcina. Yathinda kakhulu futhi leso story leso mfundisi thizeni inkonzo thizeni kwathi kwavuka umuntu lapho akuphela ngisho mhlawumbe inyanga engane noma mhlawumbe amasonto amangaka ukuthi ngeke ngize ngibe nalo ulwazi lo muntu wayophuthwini yabo. So wena unalo wena uvalo kanjalo. Hayi inhlobo ubhuti wami uvala nginalo. Awunalo uvalo. Yeah. Khawelele mfethu ngapha nomufi la hey inkunzi yethu la mfethu ayiyavuka emathoneni lenkunzi lena sebathi bawugqiba nkabi yami besethi baqedile njengami ayiwalo uNkulunkulu ungaphunyuka kwamala uba wasizayo laphana ekubuyise emafini. Hayi uNkulunkulu wavele wathi hayi akakabi sona isikhathi sakho sokuthi ufike uze kumina wangijikisa wathi angibuye ngase ngibuya kanjalo kodwa kuneqhawe lapha ekokuyilona elalihamba phambili yayichaza ukuthini le nto awuza ngala qhawe uza ngala qhawe inyanga yize ngala inyanga woza nyanga uza ngala nyanga uza ngala ngaka right uza ngala ngaka right inyanga uza ngala nyanga yayichaza ukuthini le nto leyana ngokohlelo nje nyanga yami njani siyaphila inyanga enkulu hayi inyanga enkulu siyavuma inyanga enkulu ngifuna ukubuza la ukuthi yayichaza ukuthini le nto leyana yokuthi uhamba phambili noma umfowethu mhlawumbe istory sasichaza ukuthini istory kesa lami yabona lapha ngangizovusa yena umfowethu oh mina ngangize ngaye umfowethu futhi wavuka ngoba ngokufika kwami waphapha okusho ukuthi umfowethu wena uzoqopha umlando kahle uzoveza umnyanga bakho umlando engangizoqopha la futhi ngafike ngiyuqopha ngoba wevuka wayihamba evuka cha wengahambe evuka mina wavuka umsebenzi engawenza into engamnika yona ngathi umfana wami bamba lento la lesikhathi kushunqa endaweni kwemina leyo wavela wavuka ngempela udaqhawela kithi uyinyanga yangempela uDr bani ngakutshela ngathi nguDr Osiyane Osiyane abantu bayakuthola abantu usho ukuthi usho nje kini akushonwa kini angisho ukuthi akushonwa ekhaya phela ikhona into edala uNkulunkulu leyo into eyakhiwa ukufa komuntu vele into ekhona angeke sikwazi thina ukuyivela kodwa naku phela wamjikisa umfowethu esesemafini isikhathi saka sasingashaya awu bafana bakithi mana khona kithi wena ukhethwa kanjani eqenjini wena ukuthi kube wena umuntu ozoba umelaphi wendabuko ozovusa mfoka baba mina eqembeni mangikhethe bengiwumuntu oyikhonzela ibhola
ngiyihlala ngiyibona ibhola bangibize endlini bathi nansi into yawo yakho. Abafowethu ke laba sebebadala leli qembu lisuka kude kakhulu mfowethu baba mangakulandela ngalo kungashonela badoza wena uze ngiyempela futhi bangithatha ngafike ngafitha la wena kwazi uyigidena ingoma ingani ngikutshela kona ukuthi ngisuka kudala. Oh yes le ngoma isuka kudala akuyona ama 2000 yama 90s ngase ngiyavuma nami ukuthi hayi bafowethu ngizosondela ngasondela ngempela masifika hayi ngafika ngafitha futhi ubonile nawe ufike nganamathela hayi manje ke qhawe ke ngibuza ke abantu kunjalo bafowethu esasehadwe asipheli imoya njengobona nje namhlanje bengothenga ama blocks awu 2000 ngabuka iblocks liwu 850 times 2000 awubale lapho ndoda time plus idelivery ka 4000 awubale lapho ndoda ukuthi kwagush ngingatholani kwagushi baba ngingatholani baba sondela baba uzobonisa abantu ama blocks ndoda hey babe adlanda abafana siyabiya lana siyabiya abafana siyabiya